umuntu omnyama phambili. Aykhale! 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 Obelethizwe. Obuhanumba. Esalisa bona ihlaba Niki update uqala. Masihlehlele size la kancane. Abamela kancane sinika updates ngala. Ozwa. Imala bafu. Phela ufuna ubaveze. Sanibona bafowethu. Sanibona bafowethu. Njengoba nazi ukuthi silento namhlanje. Bafowethu nozadewethu naba abantu ayipromise icamera. Njengoba manje sen-update njengamanje ukuthi kuhamba kanjani. Silapha-ke e-Randburg sesilinde isinqumo manje ukuthi sithini ngoNgizi Mchunu. Ngethemba elikhulu ukuthi sizobuya naye njengoba support bakhona bebaningi sesilindile sicela nihlale ethembeni nilalela umsakazo TV sekunjalo bafowethu yilapho nje abanye bafowethu bangaphakathi nomndeni sekunjalo bafowethu ngiyabonga kakhulu okuningi ngizobamba ngizwe online King Zoso FM bekuba uDr. Dlamini sekunjalo
umlando untombazi mkoma ngoba zimdabukele zempoma
wethu ngoba yena mfowethu ukhehleleze lokho njalo ukusupport ungizwe abanye lokhu bekhuluma into abangayazi kusho mina kunizimkhalimali kunogojana manje ngiyocancela ulala nomfowethu uthole izipho
Aykhale!
Asingabike iwe sele angithi siyibutho manje futhi asile iqembu lepolitiki manje iqembu lepolitiki kumanele omnye gqume ebhekele banibutho ibambe idiscipline nanti ubonda la phambili asijump ubonda sibe ngapha into athenda abashutha ba ake ibutho lingapha akuhleleke kanjalo kokuqala angithi Shiwa inkonyane wenkonyane kade sabaqala abantu Shiwa inkonyane wenkonyane kade sabaqala abantu Shiwa inkonyane wenkonyane kade sabaqala abantu Shiwa inkonyane Kama kamera ngaphambi kwami wana malens. Honestly. No. When I don't put camera mtama. Aykhale.
Yebo kwase bazophuma bazosi-addressa right esowazi noma uyitholile noma ngayitholanga manje ngoba kunjalo nje cela nje ukuthi siphathe ngoba siyiphethe angithi kodwa siqhubeke nje sivilele sijike sithi yabo kodwa sesokwazi noma itholakele noma itholakala manje mina engithandayo idiscipline uyabona Yebo baba ayonini kunakazi yebo baba kunjalo awubize manqe Imida isibiso shakide.
Oh, Vipun! Hey, nazi inyosi. Mama, open. Thanda ukhaphi ngesonto ngoba ukholiwe. Thanda ubhebhi ngesonto ngoba ukholiwe. Aykhale! Oalumba, Aí sei bom, velho. Se a polícia Olha,
Adi yapi? Ngisazika. Man will nicht sehen, wenn es steht. Ulisho sheku zongeza.
Uyaphuma manje. Isondele ngala. Unalo yini? Kuleko makara maphosa thunebengani. Kula yona. Ale nalibona yini? Angishaye isifebe lesi. Ngale yami. Shayi kancane. Unjani yabonakala? Aykhale. Okay. No siyambingelela sijabule kakhulu uMacingwane ubine ephumile ngebail. Kumanje wenza amalungiselelo ukuthi azobingelela bonke abantu abakhona la ngaphandle enkantolo. uMacingwane uyitholile ibail uphume ngebail ka2000. Ngizwe elate. Ngesingisi ngesilungu sithini Ngizwe Mchunu has been released from prison and he has received a 2000 bail. We have won. We are on our side. Thank you. Yeah?
Baba